amankengane kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya. Izintombi zomhlange beziliqhamukise ingcenyeni ezahlukene nelikaMthaniya ngokubambisana nezikaNomkhubulwane zikhashwa ngomama abazihlolayo zitheleke kwahloba isigodlo kwakhangela amankengane kwaNongoma zilethe umkhuleko komkhulu. Lezi intombi beyihlabelele ithwele nokudla kwesintu okuyisipho sakomkhulu. Isilo samabandla sibonge kakhulu intombi nto sabe sesiyithembisa ukuthi umese kawuzosika njenganxanye kuphela kwabesibhuda kepha nangokunjalo kwabesilisa abasakhulayo basazocancathwa. Manje sesizoba nenhlelo la kumele kulungiswe khona abafana behlukane nokuba imnqolo beba amadoda. Ngakho-ke lena besilo sizoba nenhlelo ngoba ngiyibona nje bakithi lezi imbali zami ziziningi kangaka kungilethela usizi mangicabanga ukuthi abakhwenyana bazo kusasa imfundiso yokukhulisa umuntu ukuthi abe indoda yengane bilokhu iphethe kahle ihlolwa ekhaya ihamba umhlanga iphethe kahle ibisizothathwa nje isigebengu mgulukuthi into engazi nokuthi intombi iphathwa kanjani. Kuyasilimaza amaZulu lokho kakhulu. Izulu eliphezulu linxuse nokuba ke kukhulekele lo nyaka ukuba uhambe kahle bese uyakhwifwa owedlule obuwembethe ukhuvethe. Sisuka onyakeni onzima kakhulu la khona izikole bevulwa iphinde ivalwa ngenxa ye-COVID nalokhuya kodwa-ke ngicela ukuthi ngamunye sikhuleke sithandaze ukuthi uNkulunkulu kulo nyaka asikhanyisele unyaka ongcono ukuthi lesisuka kuwo unyaka siwuqalekise ngoba ubuza ney'nkinga ey'ningi futhi ebesingakwazi ukuthi sizobhekana kanjani nazo kodwa kulo nyaka omusha sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asisize niphase nasey'koleni. Kulo mcimbi kisilo sibonge kakhulu nomama abahlola intombi ngeqhaza labo ekugcineni imbali zaso.